Sewulamshelibani sengingangawe manje, sewulamshelibani sengingangawe manje. Ngizokushela isitalala, ngizokushela isitalala, hayi lento yo-Facebook. Ngizokushela isitalala, ngizokushela isitalala, hayi lento yo-WhatsApp. Ngizokushela isitalala, ngizokushela isitalala, hayi lento yo-TikTok. Sawubona msheli wami, sengingangawe manje. Sawubona msheli wami, sengingangawe manje. Sanibona, sanibona bafowethu. Lo okhulumayo into yamanzi, ngidaba wakwaNongoma eKuvukeni. Ngizonethulela i-single track yami yokuqala. Sacetha nimukele bafowethu. NgoLwesihlanu izobe isitholakala kuzona zonke iy'tolo zomculo. Ngisacela bafowethu ukuthi niyemukele kahle. Abafuna ukungithola ey'nkundleni zokuxhumana bazosesha unto yamanzi, into yamanzi. Abafuna ukungifonela, inamba yami ithi 076 075 6267. Ngiyabonga bafowethu, ngiyanithanda lapha emakhaya. Salute. Salusungqoma mntanomuntu, salusungizwela phela.